Satsho sangena thina singalala endleleni nanazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Amaphoyisa abulale abahlanu eNanda. Bakhala ngosizo abafuna bamuke nolwandle. Kanti amaNazaretha abingelele intaba. Nena bendlove namandla indaba ze1KZN TV nifundele ukuphila nokaCebe okhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Kube ukuthi bebefunela amacala kabucaya abasola abahlanu abashona ke bedubulana namaphoyisa kwaBesta eNanda eThekwini kwaZulu Natal namuhla ekseni. Okhuluma namaphoyisa kulesifundazwe uRobert Nechunda uthi ke phakathi kwamacala bebefunela wona khona nelokuzama ukubulala amaphoyisa ayekade ezobabopha ngenyanga kaLwezi nyakenye. 5 suspects were wanted in connection with cases of murder, attempted murder, including attempted murder on police officers and house robberies, were shot and fatally wounded in a shootout with police at Besta Area 10 in Inanda in the early hours of Thursday morning, the 8th of January 2026. Umama womunye abaminza mhlalulunye kumasinga nalonyaka uzamaswazi engubani okhala ngothi usizo ohlinzwa komasipala waseMdoni iGalonele. Ukuhle kwengubani neminyaka ngama-21 obudala uminze kade ehambe nabangani bakhe ukuyobhukuda. Uthi abakufisayo uthi kulethwa abatshuza bazokwazi ukungena bajule olwandle njengoba laba bakhona becinga ngaphandle kuphela. Kulesi sigameko kwaminza abantu abayisithupha oyedwa wathola kephila, ababili batholakala sebeshonile kanti abathathu abakatholakali namanje. Ifisa usizo oluthe xaxa imndeni yalaba bathathu abangakatholakala baminza ngomhla ka1 kuJanuwari kulonyaka kade beyobhukudo olwandle lwasePennington eMdoni. Kulesigameko kwaminza abantu abayisithupha, oyedwa watholwa ephila kanti ababili batholwa sebeshonile. Omunye umzali uthi ifisa kulethwa abatshuza bazongena bajule olwandle njengoba laba abakhona becinga ngaphandle. Siyacela bandla usizo singalithola ngoba laba bakhona irescue team i-checka ngaphandle bathi ngeke bekhona ukungena phakathi abanawo ama-resources. Siyacela kulaba bangakhona ukuthi basize ngokuthi sesidinga bazodive bangene phakathi olwandle kucheckwe khona lokuvuka sizalana nje kubhlungu and sifila ngathi nomasipala wala akayenzi justice ngendlela efanele ukuza sizelana nabo bachecka nathi ngaphandle kungcono kuba khona ongena phakathi emanzini achecke kubhlungu nendlela engibona usizo singalitholi ngalo kwenza ipain ibe more nokuthi insuku ziyahamba umzimba ungatholakele ikona okwenza kube bhlungu kakhulu. Uthi ucela ngisho abezinkampani ezizimele bazobalekelela. Uthi ithemba lokuthi umntwana wabo usaphila abasenalo. Sicela usizo even kuma-private companies abangakwazi bandla ukuthi basize bangene ngaphakathi olwandle ba-check. Siyacela kakhulu even nomasipala ebeTheku siyabacela ukuthi abangenelele laba bangakwazi ngoba njengamanje besikhuluma nomasipala waSogwini uzolekelela laba bala eMdoni. Bonke omasipala siyacela bandla balekelele nama-private companies. Elinye ilunga lomndeni abalahlekelwe umntwana wabo nabo uthi kunekhandi litholakala izolo kodwa abakatshelwa lutho ngalo. Siphatheke kabi impela, sibhlungu siyimndeni lelahlekelwe ngoba thina sikakabathola abantu bethu kodwa manje kubhala ukuthi batholakele and siyavuka thina usuku nosuku sohlala la and ikhanda leli litholakela ukho umndeni usatsheniwe futhi akekho sathathiwe iDNA ukuthi kuyocheck ukuthi ngabe lamuphi umndeni ikhanda selitholakele kusathulekile nje. Uthi bafisa kutholakale bonke ukuze bayobeka amathambo abo ngokuthula. Sikufisa nje njengomndeni sifisa ukuthi batholakale bonke sikwazi ukuthi siyobeka amathambo abo ngendlela. Elinye ilunga lomndeni uthi sebelahlekelwe ithemba lokuthi umntwana wabo usaphila. Kuhlungu kakhulu, amathemba sephelile ukuthi somthola ephila ngoba phela manje insuku ihambile usuku lika7 lolu wahamba ngomhla ka1 kwakolwesini akaze aqhamuka semancane amathemba sesithandazela nje ukuthola nje okwethambo ke lakhe okwethamba amathemba ukuthi somthola ephila wasekho. Imeya kamasipala uMdoni ithi bahlinzeke ngalo lonke usiza banalo uthi bayazolana kakhulu nemndeni elahlekelwe. Also contacted even the neighborhood municipality but ama-resources abo ngo-day 1 and day 2 no-day 3 ukuzama ukuqinisekisa ukuthi church iyaqhubeka. And on the side of umasipala we even had engagement nama-families ba-create even a WhatsApp group lapho sizobe sibhefana khona if there is any update eyenzakalayo. Kushaya isikhathi sokuthi siye emoyeni
ingakatholakali imizimba yalabo abathatha basadukile. Lo mbiko beniwethulelwe uZamanda Sicele wezindaba ze1 KZN TV isePennington Beach. Umholi webandla lamaNazaretha asebuhleyeni inkosi uNyazi lweZulu ugqugquzele ukuhloniphana nokuzwana phakathi kwamalunga leli bandla. Inkosi uNyazi isho kanjena kade ke kuqhubeka ke inkonzo yokubingelela intaba iKhenana ozwathini eNdwedwe kweleka Mthaniya. Umholi waleli bandla uncome amalunga leli bandla ngokusiphatha kahle kade thatha uhambo olubheke eKhenana. Ngibonge bantwana kaNkulunkulu ukuhlonipha kwenu ukuziphatha kahle kwenu endleleni zami akekho phana ngani kama abantu bajabula bathokoza ngani namhlanje siyaphezulu indaba sithokozile sobingelela indawo uNyazi uphinde wagqugquzela umoya wozwano phakathi kwamalunga leli bandla. Awuheleze umoya wozwano phakathi kwethu. Kwabibikho-ke iNazaretha esiphatheke kabi. Nilizophatha kabi abanye amaNazaretha. Akwazi umuntu ukufanele bazilezilana ezikhubeza uwe. Balezele umoya wozwano ukholwa. Lo mholi uphinde wakhumbuza amalunga leli bandla ngezinto ekumele azizile uma bekulentaba. Ufanele awusebenzi. Ukuthi abanye bathi oyela amagama amaningi. Awusebenzi. Wena phela nesibabe kanti sinawusebenzisa. Wena usebenzi. Ngibulula ibona nokubona itholakala ngibela. Kwathi amanazatha sisebenzisa. Umhlangano kulindeleke uhlale amasonto amabili. Ngotabo Khosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngisozwathini eNdwedwe. Kungenelo usuku lesihlanu namuhla kokuthungatha kaSithembiso Hlongwane owathathwa ulwandle mhla zi-3 kuMasingana kade bebhukuda nabangani bakhe olwandle lasempembeni ngasesikhaleni enyakatho yeKwaZulu Natal. Ekhuluma ke neziko leindaba unina umntwana ubonisiwe Hlongwane uthi bacela usizo labajuzi olubalekelele njengoba bengakaze balithole ukwelekelelo. Unsuku zaphuma umndeni okaGumede nowakaHlongwane uphelezelwa umphakathi balokhu ke beqale njalo noma bephume njalo ke umkhankaso wokuthungatha ke isidumbu somfana uSithembiso Hlongwane oneminyaka eli-18 ubudala olokhu wathathwa ulwandle lwakulendawo. Lo mndeni ke ukhala ngokuthi awuluthola usizo lwabatakuli kuze kube imanje selokhu ke ulwandle lwamthatha umntwana laba banxuse kakhulu kuba ke bathole lolu sizo nonizobalekelela ukuthi mhlambe begcine bethole isidumbu somntwana wabo. Ngiyacela usizo kakhulu ngoba lokho engafika la angaze ngibone ngisho ama like save angaze ngibone lutho nje into engayibona amaphoyisa nawo afika adlula ngemoto nje athi shwi aphinda ayihambela. Usizo nje mina ngaze ngilithole enhlobo nje ngilonginyaluza nje nomphakathi kuphela. Bengicela ukusizakala ngama like save azongena emanzini ngiphinde ngisizakale ngamaphoyisa ezinja lawa zomkhondo ukuthi ecinge nangaphandle lapho sebeni ukuthi ngabe mhlamba akayikhona akagqibekanga ngaphandle sesihlale kakhulu la silindele usizo singalitholi. Omunye wazibonela ngamehlo uthi ke wazama emizamo yokumdonsa kodwa ngenxa yokuthi ulwandle lwalushona wagcina engakwazanga ukumkhipha. Bafica nangomfokanyawo lapha eBhukuda. So umfokanyawo batshena ukuthi no ningangeni la kunomgudi. Baqhela nje kancane nje. Ukuqhela kwabo kancane bangena ezabantu aboshaya igagasi. Kade ngaloso sikhathi kathi bengena ngaphansi kulo amagagasi ayeza abamaningi. Mina ngimele ngiyabalandela ngemuva sengizwa abantu lokho bememeza hayibo bajwayele ukumbiza ngoGumede ke mina. Lokho bengibiza hayibo Gumede nazi izingane ezimenzi.
ngashiya phansi ifoni ngoba nami ngangiseduze ngashiya phansi ifoni angena ngazama ukudonsa aba-2 kwasho ukuthi bafa ngimnakile ngimbone igagasi lokho limshaya imveze phinde imshunisa phansi so mangithi ngiyaphenduka hawunanga ngampela ngazama nami ukucwila mangithi ngiyangena ngiyacwila vele aqhele ngathi uyaqhela ngithi ngiyangena ngiyacwila bebe ngathi umuntu uyaqhela Izeke noma kunzima kodwa ke uxhaso abalithola emphakathini nasebuholeni bomphakathi kubatshengisile ukuthi umuntu ungumuntu ngabantu. Yabona nje bafowethu angeke ngazi ukuthi ngathatha njengani ngoba labafana bawu2 njengamanje. Ukuhamba kwakhe ngangisemasimini nabo ekseni Saturday. Baqeda lapho ngokuthi izingane bavele bantshonto beza lapho lwandle. Ngashwameka kakhulu ukuthi ngithola ukuthi akasekho la lwandle. Ngibonge kakhulu emkhandleni wakaDube ongisizile ukuthi ubungazele nami ngihambe nawo sehla senyoko esicingo umntanami. Umkhandlo sizwe sakwaDube empembeni ube usukhipha isixwayiso emphakathini ukuba uqaphele futhi ke begweme ukubhukuda ezidaweni ezingaphephile. Ngiyacela uma abantwana befika kulezi indawo beyiqaphele kahle kahle kuyingozi ukubhukuda endaweni lapho bengekho khona abezokuphepha ngoba uma sekwehlisehlo usizo oluphuthumayo sikwazi ukuthola. So isizwe sonke siyasicela ukuba siyiqoqe abantu mabakhuzeke futhi ngoba abanye basuke bakhuze nabadala abantu mabakhuzeke. Laba ke babe sebekhuleka becela kungaphezulu ukuba benzele umusa sitholakale isidumbu somfana. Estabeni zo1 KZN TV nginguSamgetswe Nqulunga isempembeni. Asithi shelele itole nenebeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Amaphoyisa abulale abahlanu eNanda. Bakhala ngosizo abafuna abamuke nolwandle. Kanamanazaretha abingelele indaba. Umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uthi amaphoyisa omgwaqo asebenze ngokuzikhandla ngesikhathi ke sama-holiday kaKhisimusi njengoba ke izibalo iveza ukuthi ingozi zehlile. Lokhu kuvezwe kuyibamba ke lenhloko yomnyango uSimanga Ngubo ngesikhathi ethula inkulumo yakhe enkonzweni esikhumbuzo selinye kuyiphoyisa lomgwaqo uNtando Ngadi odluleke emhlabeni ngesonto ledlule. Le nkonzo beyabanjelwa ke esontweni iGrange elisemgungundlovu kwelikaMthaniya. Iphoyisa lomgwaqo belisanda kuphothula ukuqeqesha kwalo ngoMandulo nonyaka uNtando Ngadi uchazwe njengomuntu obewuthanda umsebenzi futhi esigcina isikhathi. uNtando ngokomsebenzi he is one person kulaba afike nabo engicabanga ukuthi uhambe indawo eziningi nabanye ukuze akwazi ukuprotect ahambe indawo eziningi. One ingoba he had an open mind. Ube umuntu othi mangabe esondeza entweni angayixwayi kodwa afisa ukuyazi kangcono. Umndeni wakhe uthi wamgcina ebusuku umuntu ozovuka emsebenzini kepha wamfica esethule ekseni. Hambe kahle uNtando. Ubani uyayihalela le yandle uNtando ahambe ngayo. Mina waba namnikeza ukuthomba ukuze akwazi ukubondana nomama wakhe. Bahlala leso sikhathi abasihlala. Uma wakho sevuka la ekseni baze bayolala ekseni mayisevuka efuna ukuyombuza njengomuntu okwazi ukuyivuka eTawu. Namhlanje ngizoda sikhulume ukuthi emsebenzini kodwa nami usulele wafica lokhu akakubonane angize ngizobona. Oza kwabo wabesebenza nabo bathi ubethanda ukuthola South Africa eMzansi amanye amatimu la akade akakhuluma nomfowethu TCC umsini bengazana nawo noma zikhona ingxabano ezike zabakhona waphela besiyingane eTCC ubengazwani nomsini ubezama ngazo zonke indlela ukuthi kube khona isolution kuleyo ngxabano esuke ikhona. Abaphathi bakhe bathi wakuveza ukuthi unokungaphili. uNtando ukwazile ukuthi masixoxa angihlebele ukuthi eyiphathi ngiyazi ukuthi mangithu excited ngiba nenkinga mangithu depressed or stressed ukuthi kaleshe into zami. Now well that might be okay ukuthi injalo mina njengomqashi how do I meet the person halfway ukuthi ngingamnikeza ezimcindezelayo nokuthi ngimkhushile lapho kune risk engenza abanye bangayiboni noma ingabathithi kodwa yini ukuthi
ingakho uNtando ekusebenzeni kwethu sikwazile ukuthi singamleki endaweni lapho khona ezoba exposed ukuthi kuvuke into akade ephila nayo. Obambe njengenhloko yomnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uthi amaphoyisa baqhubeke nomsebenzi omuhle. We had a very big impact. Yabona ukuthi driving nokubonakala kwendlela kwenu, you've done well. Please, on behalf of Ntando, ngicela ningasuki lapho. So namhlanje bophani ngempela in honor of Ntando ngicela kungaphuma ngabosho bophani kodwa yikho mase ngizibakela. So maintain that momentum ensebenza ngayo. Umnyango wesosha liphakeme kakhulu. Izindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube semgungundlovu. Uchazwe njengomuntu obawukhathalela umsebenzi wakhe ukuthumela usizo lezempilo emphakathini. Lo bengumphathi womtholampilo wasenseleni enyakatho KwaZulu-Natal, uDokotela Adefolarin Fowale. uFowale ngokudabuka kwezweni laseNigeria udluleke emhlabeni esibhedlela iNkosi Albert Luthu eThekwini ngempela sonto ngemuva kokuhlaselwa yisifo sesimila ebuchosheni phecelezi brain tumor. uDokotela Adefolarin Fowale ubengumphathi womtholampilo wasenseleni iminyaka eyisithupha kusukela ngonyaka 2020 kanti usekeke wasebenzela izikhungo zezempilo ezahlukene eNingizimu Afrika kusukela ngonyaka 2014. Umndeni woza kwabo kanye namalungu omphakathi wasenseleni bebehlangene kwinkonzo yesikhumbuzo sakhe lapha achazwe khona njengomuntu obezimisele ukwenza umsebenzi wakhe nobebazisa kakhulu ukuzwa kwabo ukuze kuthumele ngempumelelo usizo lwezempilo emphakathini wasenseleni. Dr. Fowale was a really nice guy. Ade imisela impela ngomsebenzi wakhe. Fika ngesikhathi emsebenzini mangafika ngesikhathi hayi sengixabene but yena hayi ngisho ukuthi umuntu kade mhlawumbe emele wonke umuntu yabo it wasn't ukuthi ngoba nakho udokotela usizodokotela kuphela but umuntu abesiza wonke umuntu. Ungezwe nje amanesi izitora abangazisho ngayo umfowabo Fowale. Nje besiza even ama patients as well. Umuntu osuma manje yabo uzakulungisela inkinga yakho. So ube umuntu wabantu really dedicated and angasho ukuthi uspend isikhathi esiningi just to improve service delivery khona la enseleni. Oza kwabathi ukudlula emhlabeni kwaDokotela Fowale ziningi izinto ezizoma ebebesezinhlolweni zazo ukuthumela usizo lwezempilo emphakathini. Umfo uhamba nje yazi kuningi izinto esisayihlelile ama project besawenza hlelela nonyaka omusha yabo. So kodwa nje kwamphuthuma after yenziwe le operation hayi njobe ngisho la ukuthi kwaba ukuthula okungathusi ukuthula okunika comfort ukuthi leyo nto ngisho ngase siluleme. Umndeni wakhe uthi ulahlekelwe kanjani nomphakathi wasenseleni ngoba uFowale ubebizele ukwenza umsebenzi wakhe ukusiza kumphakathi ngosizo lwezempilo. One thing I will tell you is that my uncle Fola, he was sent here for a mission. God has sent him here to fulfill a mission, and the mission is actually humanity, to try as much as possible to affect people's lives positively. And what he has done here, from what the colleagues have said, the community, I tell you, when it comes to working, he has actually made an impact. And when I say impact, it's a very great impact. Irrespective of who you are, irrespective of where you are from, provided you need help, he tries as much as possible to jump up and help anyone. So that's why everyone here has been testifying and I've been talking about him, saying that, when it comes to Dr. Fowale, he is very, very good. He tries, he helps everyone within the community. uDokotela Fowale ulindele bafihle emasontweni kazayo eRichards Bay. Ezindabeni ze-1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu enseleni. Kasikalungiswa namanje isikole samabanga aphezulu impolweni secondary sendaweni yaseMshwathi ngasemgungundlovu. Lesi sikole ke sishisa ngenyanga kaLwezi ngonyaka owedlule ngesikhathi ke sokubhala kwabafundi bakamatikuletsheni kanti ke isigungu esilawula lesikole sithi ke yize kwenzekele izingqinamba kepha ke silindele imiphumela emihle yabafundi bakamatikuletsheni kanti ke izikole kulindwe bake zivulwe ngeviki elizayo. Isigungu esilawula isikole samabanga aphezulu impolweni secondary sithi umbiko wenziwe umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal udlulise izincomo zokuthi ulethelwe amagumbi angomahamba nendlwana njengoba kuzovulwa ngeviki elizayo. Kungakalungi isikole kunento yama prefect elungiswayo esithemba ukuthi ucontract usekhonjiwe ukuthi nje aqale esingazi ukuthi uzoqala nini. Kodwa uzokwenza ama prefect awu 4
njoba kushe isikole amaklasi awu4 bese enza enye into eyi office njengoba sibona ukuthi neoffice lala imali lothisha. Majola uthi nabo banqonqozile ezinkampanini ezakhele umshwathi. CSGB asifunanga ukuhlala phansi sizamile ukubhala incwadi eziya ko UCL ko Newsberg ko Mondi baningi nje esibabhalele ukuthi bazama ukuthi basilekelele noma bengaka respondi ke ukuthi ikupha bazokwenza ngoba asilindele imali but silindele into ezolekelela isikole njengamaplangwe njengothayela njengezitini njengoba sibona ukuthi konakele ilokho esikulindele asilindele imali uma ukuthi kuza into ezimali socela ukuthi ingene esikhwameni sesikole so esumthetho ingayi kumuntu person. Kanti uthakekho umntwana ongeke afunde. Ireport ithi ingane la ikhazi 1006 ziyazake kuyakhiwe empolweni ziyanda ingane siyacela ukuthi umphakathi usibekezelele isimo asikho normal siyacela kumphakathi usibekezelele inkinga esizohlangabezana nazo mayelana nokuadmit ingane inamba socela basibekezelele ngoba akekho umntwana ekufanele angafundi. Majola uthi balindele imiphumela emihle yamatekuletsheni. Mhlawumbe ke asisho ukuthi siyavula manje sibhale kahle noma isimo sasinje kodwa kubhalwe kahle silindele ama result amahle. Siyayifisela ke ingane zethu ukuthi ziphase. Yize abafundi belesikole bekwazile ukubhala bonke kepha ingqalazini lisashoda njengoba yasha enye. Sikwazile ukubhala ngenxa leso simo salesikole basiboleka ama desk basiboleka lokho okwamanje nje sila uma kufika ama prefab silindele ukuthi sibone ukuthi ama desk mangakanani sibone ukuthi senze njani ngama desk kwasha netuli okusho ukuthi mase iqala izingane ezingena ila sizobona khona ukuthi zingaki ngempela izinto ezishodayo isikole sibona ukuthi siprovide kanjani ukuthenga lezo zinto. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisempolweni eMshwathi. Isikhungo inkanyezi academy ehlanganisa othisha abehlukene emacekane empangeni enyakatho kwaZulu Natal sikholwa ukuthi ukusingatha inkambi yabafundi baka grade 11 no grade 12 ngalesi sikhathi kuzobasiza kakhulu ekutheni benze kahle ezifundweni zabo uma ngabe sekuvulwa ezikoleni. Omunye lesikhungo umpendulo Sibisi uthi lezi izifundo izobalekelela kakhulu abafundi kuyivivinyo zabo zesigaba sokuqala sonyaka. Nakuba izikole zingakavulwa kodwa kuzinikela kothisha besikhungo inkanyezi academy besikole ezahlukene ngaphansi kwesikole zasempangeni kubukeka kuzothela imiphumela emihle njengoba sebeqalile ukufundisa abafundi bebanga lika grade 11 kanjalo nelika matikuletsheni. Abafundi babonakala nabo bephumile kuzoba ingxenye lezi zifundo ezoba usizo olukhulu kubo kwizivinyo zabo zesigaba sokuqala sonyaka. Siqalile nje izolo sine camp yokuqala unyaka siye njalo siyenzeke makuzoqala iTerm silekelela abantwana ngokuthi sibafundise okusuke kuzophuma ngaleyo term leyo esuke soyiqala okwethu sisuke sifuna ukuhamba phambili bebuyele ezikoleni zabo bebese kukhona sebekwazi abantwana. Icamp ke noma ama camp sesibonile lekelela abantwana kakhulu ngenxa ukuthi la sinothisha ngizothi abamkantshubovu kakhulu abaziyo abalekelela kakhulu ebantwaneni. Seke sababona abantwana befika njengezinamba la kuthina kakhulu sibalekelela abanye uthola ukuthi bekubheda ngempela kodwa mase iphume eseyumuntu ongconywana impela kakhulu abanye basemavasithi abanye baqedile. Othisha balesikhungo inkanyezi academy baqhuquzela abazali ukuba bakhuthaze nabantwana babo babe ingxenye yalezi zifundo kwazise zizoba nomthelela omuhle kwimphumela kamatikuletsheni. Ngicela abazali ke beqhuquzeleke bephinde futhi bebakhuthaza abantwana babo ukuthi beqale as early as possible ukattend ama extra classes because kade saqala and imphumela iyatshengisa ukuthi iyenza umehluko ngakanani ama extra classes kubantwana bethu futhi nokubaleka kwemfundo njengoba sazi ukuthi eSouth Africa sidingana kangakanani in terms of education. So sihlale sikhona ngama weekends siyaqala nje kulonyaka ngomhla ka 31 sekuwa ama cross nights wazo zonke lezi zifundo eziyama
get away subjects. So si encourage bonke abantwana bonke abazali ukuthi beze bezofunda la kwiNkanyezi Academy. Kukhulu kuma results esibanawo more especially kwa grade 12 since saqala ukusebenza we have been producing more than 90%. Ngokusho kothisha balesikhungo bathi mkhulu umehluko esesiwenzile ngokusingatha lama campu ahlanganisa abafundi abasuka kwizikole ezahlukene endaweni yaseMagcekane. Ukusebenza kwabo akugcini kuphela kuma campu kodwa baphinde bahambele nezikole nalapho bethola ukwamukelwa othisha nhloko besikole. iNkanyezi Academy isenza umehluko omkhulu ezimpilweni zabantwana nje jikelele and siyabakhuthaza abazali futhi siyabacela ukuthi babalethe abantwana ngoba bayabalekelela ekuqaleni konyaka wenza umsebenzi ubelula nakothisha ezikoleni zabo ukuba bakwazi ukuthi bethi mabeqhubeka abantwana sebevele sebe ahead ngomsebenzi belekelelwe nalabantwana abathatha kancane futhi bayalekeleleka. Ayigcineki ngokuba khona ngaphakathi la esisebenzela khona sibuye sihambe futhi siye ezikoleni la khona usiqikelela ukuthi zonke izikole around ziyalekeleleka abantwana futhi bayasizakala. Kubukeka kuzoqhubeka nokuthela imphumela emihle ukusebenza kusakhanya kwalabafundi ngosizo lothisha asebemkantshubovu kwizifundo ezahlukene. Ezindabeni ze-1 KZN TV bikuthabani maphumulo eMagcekane. Asiphinde sithi shelele idolo nenabesilo siyabuya nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Amaphoyisa abulale abahlanu eNanda. Bakhala ngosizo abafuna abamuke nolwandle. Kanti amaNazaretha abingelele indaba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.47 kuyidola laseMelika bengu-22.14 kupondo waseBrithani. Libe ngu-19.23 ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide ingu-$4,426, 62 cents ounce bese kuthi intengo engahluziwe yona ingu-$59.96 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umgijimo kwaZulu-Natal uzakithi Nene obeseqenjini le-relay laseNingizimu Afrika elishaya into ecoko emeke emidlalweni ye-World Athletics Relays eGuangzhou eChina ubona lo mphumela uzolikhuthaza kakhulu kuleli qembu njengoba selizibekisele indawo kuma-World Championships. Leli thimba belimelela kuleli eChina elibuyeke nezindondo ezintathu lamukelwe njengamaqhawe osukenekele ezolo esikhumuleni sezindiza i-Oro Tambo International Airport eGoli. Kanti kaligcinanga ngokuthola izindondo emjahweni emithathu kwemine belingenele kodwa ke liphinde futhi ke laqopha kumlando ke ombili okukulelizwe ke anti kamaqembu akulela abuyeke nezindondo ngeleka 4x100 meters labesilisa elibuye negolide kube eleka 4x400 meters labesilisa nalo futhi elitholeke indondo yegolide kube futhi ke ngalabesifazana ka 4x400 meters elibuye nendondo yethusi. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bakampondo zamile njeni kube zamile enkomeni esasokwakha amagudu okubhemela kwamzimba umntwana nethimba lonke leyindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile